Sigijime sisife. I'll be very short. Exodus chapter 23, chapter 20, verse 23 and 24. Ungukuphila manxe bakho aliyeza kum, ulixa labelibanzi, ngqongqoshe we ungukuphila, ungukuphila. Unjalo, unjalo. Unjalo wezulu. Ake sithule thina sonke, ngifuna ukuzwa i-congregation. Come on. Unjalo, unjalo. Unjalo wezulu. Ashakapaha. Unjalo hashikamaha. Unjalo Jesu. Unjalo wezulu. Okugcina ncisisho sonke. Siyakhothama phambi kwakho, siyakhothama phambi kwakho. Unjalo lokhu ngcwele. Hey, siyakhahlela amazulwini. Unjalo wezulu.